Riabo kunjalo izindaba zikabhoqa lamigama nguSandra Sandile Prince bathi ngadlanga isiqhubisa ngempela inkalakathi imfeze emnyama ingadangado kumthakathi ngiyakusongela insizwe sengisaba ngoba ngaqomisa into menkazo qomise umkasamukelo ke namhlanje kunjani buti Ayaphila buti. siyaphila mfethu kuyintokozo ukusibe nawe kule channel osuku namhlanje siyakubona mfethu uyathanda kakhulu egunya zokuxhumana namhlanje sila ku social media experience ukuthi ukuthini sihlangane namhlanje mfethu kule nkundla Ayivezi lana nje sihlangene ngobumnandi sojabula akukho okunye nje ngijabulile nami ukuthi ngibe part of entertainment namhlanje mfethu kumnandi kakhulu ngifuna uqhamamanga mfethu siyathokoza kakhulu abantu bakhuluma izinto eziningi egunya zokuxhumana abanye bathi isketch le ndaba yakho nesithembu angazi noma ungayikhuluma in public iqiniso noma ngamanga yabona ukuthi ngihlekise kakhulu lento ukuthi kuthiwe isketch futhi abantu angibajaji yabo because ukuthi ngimncane kakhulu for isithembu yabo but isithembu siyiqiniso isithembu sikhona akubona ukuthi ngathi ngimdala kangaka and then mase ngakho isketch ngithi nginesithembu ngenaso fine isithembu sami sibe nenkinga kakhulu angifuni uqhamamanga but efuna ukuveza ukuthi akusona sketch but into ekhona but futhi kubantu abafila ngathi sketch akunankinga futhi they can fila ngathi sketch nama nginenkinga nakhona lapho but mina ngiyazi into engenzayo into engiyithandayo into esegazini kimina and by the way lento yesithembu iqhamuka ukuthi vele ubaba benesithembu vele so nami kube into engiyisase egazini ngayithanda nami it's okay why not into yasekhaya le into yasekhaya mfethu seduze wakho njalo kubana ku social media uyafana no DJ Tiri wena ungwakashezi sike sibone kumabona kude njalo sekuvela egcineni kuthiwa kahle hayi lo muntu angene okashezi wakakhathi lo muntu uma ngavela into enjalo egcine kuthiwa hayi ngathi khona kwasha khona amanzi ungakakhathi ungayithatha kanjani lona ngoba abantu ngamanje wena bakufanisa noTira wena bezu yabona nje ngeke ngimangale ngempela because yabo ngitshela iqiniso baba wami ongizala ngempela angimazi hlobo uyaqala ukukhuluma lento namhlanje noma angizanga uyaqala ukuyikhuluma lento live namhlanje noma useke wayikhuluma public sengayikhuluma before but bengayo ntate ngiyikhuluma nje like but eqinisweni ubaba angimazi wangempela and uma futhi ubenenkinga zosangitshele because njalo mangimbuza ukuthi ubaba wami ngathi uba uyavela velele ngembezi yabo so nami ngiphathe kabe ngigcine futhi ngingabuzanga ngoba angiboni mhlambe khona ushintsho ngaba khona mengase kube khona ubaba empilweni nami ngoba vele sengadaptile ukuthi ngikhule ubaba engekho yabo so ngisho ngathi uTira uyaqhamuka ubaba wami and manje ngiclose kakhulu noTira yabo ngiyayithanda relationship ekhona but angiboni mhlambe khona ushintsho ngaba khona kakhulu mengase asuTira ubaba wami kakhulu but at the same time futhi ngiyajabula uba around uTira cause ngithanda nje indlela bese ayiyona ngiyabukela kakhulu futhi kuyena ngasho usuwiro le model yami ngiyabuka nje kakhulu kuyena lolu dumo oluvelile mfethu kule minyaka ukhona social media likusebenzela kanjani ukuthuthukisa impilo yakho social media lolu dumo yabona ku social media bese lishintshile impilo yami kakhulu bese ngeke ngiqhamba manga impilo yami ishintshile kakhulu nje ngasho ukuthi ngikhula okunye bengikhula ngikubuyela kude yabo kodwa manje sengiyeduze nami for example nje ukusebenzisana no DJ Tira yabo akaze ngaba into engayicabangayo DJ Tira ngikhule ngimbuka ku TV na ngimbukela kude kunami futhi ngenayo lento ukuthi one day mhlawumbe ngiyose ngisondele kuyena ngibe umuntu oclose nami so ngasho impilo ishintshe kakhulu in terms of like even financially yabo financially besu ushintshe kakhulu nje ushintshe kakhulu social media iyasebenza iyaphila and in our days besu siphila ngayo social media manje yona kakhulu umubuka esebenzayo njengoba nawe nje besu ngishaya interview ngangusivele ngoba khona into ofuna uyigain out of social media usesikoleni mfethu e-university kuyiphi university Howard KZN ungathini ugqugquzela umuntu omusha mfethu imfundo yaje silesikhathi intsha eningi igxile kakhulu otshwaleni yasikhohlwe imfundo kodwa uzokhumbula isikhathi kusona isikhathi lapho intsha eningi ithola iziqu zayo ungathini mfethu ukugqugquzela ukuthi noma sijabula kanje kodwa igcineni imfundo ibalekile mina ngihlale ngithi mina bezu umuntu nomuntu uyazazi uphuma phi yabo so muzazi uphuma phi
uzakwenza ukwenzayo ngoba phela siphila vele enyameni yabo. Ukuphila kwethu enyameni, inyama nayo iney'dingo zayo. Siyalingeka senze lokhu gcine sesingene ey'ntweni kanjalo but umuntu uyazazi ikhaya lakho ophuma kulona ukuthi okay ngiphume ekhaya elithize ngifuna ukugeyinani ngizokwenzana nahlanje esikoleni. So mina umuntu ufuna ukugqugquzela umuntu ofundayo, ngasho mina ngithi mina akakwenza kwenzayo but angakhohlwa ukuthi yena ufunani ekugcineni because sisuka vele emakhaya sasuka sathi sofunda njengoba nami nje mina nge-varsity ngasuka ngithi ngizofunda. Okay fine lento ye-social media ingikhungathile but at the same time fanele futhi ngiqede isikole ngikwazi ukuthi yabo ngibhalansise phela empilweni ngokubhalansisa ngibe nesikole ngala ngibe naloko engikwenzayo manje. Yeah, singakubona ungene ku-business lomculo eminyakeni ezayo. Mfethu lo mbuzo lo unzima but ngenzeka ngathi ngenzeka. Sibonga kakhulu mfethu ngesikhathi sakho, siyakuhlonipha kakhulu endimeni mfethu, uyisibonele kubantu abaningi and futhi siyakufisela ukuthi ukhule, siyakufisela ukuthi uye phambili mfethu kwezemfundo, kwi-entertainment industry njalo njalo. Hayi ngiyabonga mfethu, nami mfethu ngifisela okuhle mfethu ku-channel yakho nje, angathi abantu bangasubscribe ba-like bafollowe kanjalo mfethu. Sibonga uyena umuntu onempakamo, uphila nabantu, uNkulunkulu uzokuhambisa mfethu, uqhubeke kanjalo. Hayi kunjalo mfethu, kunjalo impakamo besayisa ndawo impakamo uphakemela abantu because yabo nje basi-social media nje senza lezi zinto lezi abantu bezibona sisebenza ngabo, ibona abantu abavuyayo, ibona abanye abalayikhayo, manje masuphakama ngabo kuba inkinga but still futhi nabo abantu nabo baphinde futhi basihlukumeze because abantu bethu banendlela nabo zokukhuluma kwabo bese nabo abanye banomona warabara but kulaba abasesekayo siyabonga. Sasa lokho thina uma useseke uyaseseka, siyabonga, siya-appreciate futhi ungaseseki futhi sikufisela okuhle samukelo Shezi, thanks kanani.